Hey, what are they? Hey, I wait, I ladies and gentlemen. I let go, man. My God, one song, yeah, I caught her. I want to go. I was afraid to go be much of a point. I'm afraid. Oh, but I see. I see. I say, Puma, Puma, Sihle, Puma, Puma, Sihle, Puma, Sihle, Puma, Sihle, Puma. Puma Sihle, Puma, Puma Sihle, Puma Sihle, Puma Sihle. Iphese khona hey yezwa ekupractice walalela bayinikeza isikhathi bayinikeze nje sonke isikhathi emhlabeni bese uthi Sihle uzondwa yimina laba bakubo laba bashisa laba impepho laba aqhathwa nabo beyocompose ingoma yomhlaba ingoma oyibona ukuthi iyaqualify la finally we need the Grammy. This song must be nominated kuma Grammy Award. Hayi bafowethu bengazi mina ukuthi uNkulunkulu wami bakithi ithunywe kakhokolo sicula kahle kangaka. Phuma phuma Sihle phuma phuma Sihle phuma Sihle Puma Sihle Sulatido Tila Faso Puma Ay nganza kwethu awunibekelela ungezi umlando kamchunu untomba semdabela ngasamqoma ngoba simthanda evumana vunyekole semelika ngoba ngisho Obama uyivumile umthatho bolala insizwa ngeke zaningena izweni mfana okhadla kozami into yakwazi ukuvika umongameli wamabhinqa lo anibingelela njengamanje eke ungizwe umlando odabuka phansi ekadla amahlathi amnyama insizwa engahlehli insizwa engasabi lutho insizwa eyakhuliswa kahle yeqhathwa yafunda enkane yafunda nenhlonipho kodwa hayi khona ungadlaleli isibayeni sawubaba omkhulu uzokuthola olokhu okwathola uSamuel mhlazana ebhekeda maseyo njengamanje ke ningizwe Afrika njengoba ngithembisile ukuthi bengithembise ukuthi ngizokhuluma ngesonto kodwa cha ngase ngiphazamiseka nje kancane ngase ngithi cha namhlanje ke sebeqede konke tatazela abakwenzileyo kuleli izwe angikhulume khuluma umongameli wenu ke njengamanje ngithi ningizwe Afrika mabhinqa wonkana zinhlanga ezahlukahlukene kuleli likaMthaniya kanye neseningizimu Afrika as a whole ngiyanithanda uyanithanda umongameli wenu uyanithanda ungizwe uyanithanda umlando wakwamchunu Puma Sihle Puma Sihle Puma Sihle ayinkosi yengoma le bafowethu ayinkosi yengoma njengamanje ngithi chaba kwethu ngaphandle kokungahlonizi naphandle kokunanaza ngithi angikwazi ukuthi nginganibonge abantu baseNingizimu Afrika nginganibonge abantu bakwaZulu Natal ukuthi ke ningabantwana abalalelayo uma kubine esikhala esithize niyalalela futhi makukhona into efanele yenzeke edinga izandla zenu niyathinta nenze isiqiniseko sokuthi neyilungisa neyiguqula leyo nto njengamanje angikwazi ukungayibetha ingqondo cela wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika njengamanje ashaye ihloko well done kwaZulu Natal well done malunga kaKhongolose ngoba okoqala nje ngifuna ukuthi ngaphambi ngikhulume ke ngibongele ibanyana hawu ibanyana nganza kwethu yenza imangaliso ezehlula obhuti babo yabona mangabe umkhonto usuphethwe amantombazana mangabe ngempela impepho isishiswa uanti owagana ekuthanathaneni ayibuyiswe leyo anti kuthiwa akazoshisa impepho la ngoba abafana bakhona badaka utshwala balala ematshwaleni abalazi ngishilanga okwenziwa ngalo msebenzi ichilo lelo
ngakho ke ngithi bakwethu cela ukubongela ibanyana ngokungahlonisi ukuthi iqopha umlando ibe lokuqala ngqa eNingizimu Afrika iqembu labesifazane elifomishiwe lakwazi ukuwina indebe ye-African Cup of Nation. Yabona i-Cup Women's Cup of Nation. Leyonke le nto leyo bakwethu iyenzekile ngenxa yokuthi nana iNingizimu Afrika iyayifisa insaso, iyayifisa injabulo enhle. Kodwa cha bobo ningamsoli bakwethu umfokaduma bakwethu akasa shame bakwethu bene stress ayidlale yato leyana. Kwale ntshebe niyibonele ngisile ngisazoyigunda akudlalwa la. Olokatheni bafana akaze kona ngoba phela yena into ayifisayo enhle bafana. Yabona ke uboda ke cha bekuyibanyana mfokaduma bekuyibanyana kuyiyona ngempela ke eqobe ehlula ke iMorocco. Kanza kwethu siyabonga kakhulu, sifisela okuhle, sibonga kakhulu nabalandeli bonke bebhola likanobhutshuzwayo nebesport abakwazi ukuyamukela namhlanje e-OR Tambo International Airport. Konke lokho kukhombisa khona ukuthi siyizwe elihlangene, siyizwe lithandayo into enhle, siphoxwa yibo abaholi bethu uma bengasakwazi ukuyeseka into enhle. Lokho kukodwa nje ngithi umuntu esifazane eNingizimu Afrika makaziqhenye egameni lebanyabanyana. Okwenziwe ibanyabanyana siyathemba ukuthi kuzokwenziwa namaqembu ahlukahlukene ezepolitiki eNingizimu Afrika nasemkhakheni ahlukahlukene ukuthi umuntu esifazane akalona ubala, umuntu esifazane uyinto enkulu, bakwazi ukufaka ekhundleni. Ngelinye ilanga kisibe naye wesifazane omongameli kuleli izwe. Siphinde sibonga nesekela jaji likazwe lonke ejikelele umama okade eheda iSupreme Court lapha eWestern Cape umama Mayo yes ujaji lona ke okuyena impela washikelisa zonke izikhulu lapha enza ama-interviews even ngisho aka-judge president washo ukuthi ke cha uRamaphosa usene choice yakhe lena ayinqengela kuyona ukuthi ingandundulula amaqiniso ngaye ukuze aboshwe akwazi ukuphatha isikhashanyana kufika la efela khona abizwe ngevaka ngoba he will never be called a hero, never. He's a sellout. He's a person who never thought about any black skin, who always think white, but he's remained black. Ingakho ke bakwethu ngithi cha ngicela ukuthi ke ngimbongele kakhulu ukuthi ke uRamaphosa wenza into enhle ukuthi aqoke owesifazane okoqala nqa emlandweni ukuba abe yisekela jaji kuleli laseNingizimu Afrika. Konke lokho siyaphakamisa. Phinde ngibongele iqembu likaMaskandi. Hawu bakwethu, hawu nganza kwethu. Kanti yini siyoze sibabaze, yini siyoze sincome, yini siyoze sithi yaze yayinhle into. Nangonyaka odlule sibonile insizwa lapha ke uBhekuzulu Khuzani umfana semandaba kuzoba uTira kuzoba uKabuza Small lomfana lona uKabuza lo wakwaSmall behlangana noKespa lomfana wakwaUniversity bonke beba into eyodwa bekhombisa ukuthi la eNingizimu Afrika siyabathanda abaculi behlangene. Sina ke njengamabhinqa ithina ngabasibonga kakhulu ngoba emlandweni wethu thina njengamabhinqa into enjengale yana asikaze sicabanga ukuthi yayiyosehlela. Mongabuka ibazi sophuza ekhemisi, ibazi sowashela emhlophe, ibazi zothwala ufula mankentshana zomgashiya umfokandlovu umfazi omnyama omgqumeni ondidane noshwini nomtekhala amaqhawe akithaza abalaza babengazi ukuthi kuyoze kube nje. Namhlanje ke bakwethu asikwazi ukuyibabaza into enhle. Khuzani fola semandaba mfowethu ngiyakubonga mfana wakithi. Ngiyakubonga kakhulu ukuthi ube nesibindi nokuyinikela ngoba umbono ngaba kanoma ubani umbono kodwa ukwazi ukuyinikela ngendlela oyinikele ngayo ukuthi ukwazi ukuthi ulwe ukuthi lento ibe impumelelo esezingeni eliphezulu. Umla uMaskandi uhlangana khona nezizwe uphinde uwine njengokapteni mfowethu ukuthi uyabobozile wakheje penalty wenzani konke lokho Kuba so sonke sishonjana sithi Kuba mfowethu uluholile ivio likaMaskandi ngempumelelo mfowethu nawe kufanele wazi mfowethu ukuthi masigxeka entweni esuke wenza iphutha kuyona nesisuke sisola kuyona kule
ngokungananazi nokungangabazi kwenze kahle mntakampungose ekwenze kahle ke emntakamangema kwenze kahle ekekhuba ekemfowethu uNkulunkulu akubusise nabakeni bakubheka bakuthande ngento enhle oyenzele umaskandi ulihola iviyo nokuhlangana kwasinsizwa kwazi ofika ngisho isikhova ngomnyama ngoba ayikwazi ukuhamba kukhanya le yanto yabhabhaza ngomnyama konke lokho kuyisign enhle yokuthi abantu babumbene bakwethu ngiphinde ke yonke lento yenzeka futhi ngenxa yensizwe ezimbili yabona uBig Zulu usijaba bafowethu ngamanxusa ethu amanxusa ethu ahamba ayithi neyithi ujabu uyithina uBig Zulu uyithina kodwa lezi insizwa zakwazi ukuhamba zaba yithi zayoba yithi ezizweni ko KKK ko Skaba Small yonke le yanto lena ecula lomculo esingawazi amapiano umlando umlando ayikhalo umlando ngazi lokho nje kodwa into ebalulekileke ile yokuthi ngani zakwethu ngokungahlonizi asikekho wayazi ukuthi umaskandi uyofika kuleli simo la sirapha khona ama shoulders no aka okespanyo verse sibuka imtsinsila yabe ejulukile beconsa umjuluko begijiniswa amabhinqa ngani zakwethu yazi into ebeyenza izolo yazi yayinhle bafowethu sengathi le yanto lena nohulumeni angayifakela ihlo nangonyaka odlule ngasho namhlanje ngiyaphinda into enhle yancona kwelakithi eNingizimu Afrika amandla omuntu awazidliwa siyabonga ngani zakwethu kuhle konke lokho asiye phambili injalo nje phuma sihle phuma sihle kungani usihle phumile isasoqala usihle akakaze zaba umholi waba umholi wentsha oyifake akana legacy lapho futhi akana ligazi enengqondo yakhe akanabo ubuhlakani usihle from being a secretary general we province of KwaZulu-Natal of the African National Congress usihle ukwazile ukuthi amanuve unobhala we province wamanuva ngokuthi abe pretentious abe highly pretentious to support Jacob Zuma wamsupport Jacob Zuma unobhala ngoba encenge irelevance ngoba encenge irecognition yokuthi agcine ke ebo chairperson of this province fortunately lokho kwenzeka nina wathathwa engaziluthe njalo edome njalo eziphukuphuke njalo wazofakwa wazoba economic development MEC in the province. That was an insult to the entire cabinet. That was an insult to the entire provincial legislature, where you just pick up someone who's dumb as he is and then bese umfaka nje uzothi akazoba undunankulu. Yonke le nto leyo ikhomisa ngokusobala ukuthi here we are busy nursing politically egos instead of being noble and making sure yokuthi izinto zihamba ngokuyikho kulelizwe abantu badinga intuthuko abantu badinga amathuba emisebenzi abantu badinga inqubekela phambili kodwa usihle none of those things akakwenza lutho nalabo bemhlonipha lesikhundla sabo bencenga umsebenzi bencenga amasenti lawa wohloka mase kudle yena ngakho ke kwangena ke lapha emveni kwalokho usihle akaphindanga waba umholi uyitshelile usihle waphakama wadlula bonke abantu bakhe eregini yakhe bengamfuna akafuna umuntu into nje engafuna umuntu ayifuna nayizintombi ibhola nje into engenamsebenzi walutho so ke njengamanje ke ngithi ke bakwethu ngangahlani mina uma ngithi mina njengongizwe umlando kamculo usihle must go ngiyabonga kakhulu ukuthi nimlalele umongameli wenu KwaZulu-Natal malunga kakhongoloza nikwazi ukuthi ningilalele nami njengomongameli omabhinqa ngoba makuleli sifundazwe nje noma kulelizwe laseNingizimu Afrika uyibhinqa ukwazisa ukuba umu-Afrika na kanjani I'm your president na kanjani ke ngisho njalo ngithi mina kusihleke izathu sokuthi ahambe uignore upresident Zuma enganginabo kanye noMdumiseni enkandla silaphana ngelanga uZuma ezoboshwa ngelanga uZuma kuzoba ne-event ngakusasa ezoboshwa ngolwesithathu that was on Saturday ngabafica bobabili noMdumiseni I'm telling you
izinto manje ezinye engakazisho engisazozisho njengoba kuphela unyaka mina ngigqejele. So ke into eyenzakalayo ke ngabatshela bobabili noMdumiseni behambe belandelana njengabahophe wena ubona imkondlo ihamba ehlungwini ngathi mina amadoda ilungiseni lento lena iyaphuma esadleni kusihle welo yabona bathi so ke ilento ke eyenzekile ke ukuthi iningizimu Afrika emveni kwalokho uyakhumbula beBush eMaritzburg bethi ba attend icala lakaZuma bepretend ngababuza umbuzo wodwa mina ngathi mina uma ngabe nina nithi nemsupport uZuma nisuke nijawu kuyovala kuma camera noma nimsupporta for real ngithe sengiboshwa mina ngithwesa umthwalo uthiwa mina eke ngashisizwe eleseningizimu Afrika nami ngaphapha maseyikhala nje eke kodwa mina into eyodwa into engiyaziyo eke engayenzayo eningizimu Afrika ukuthi bakwethu eke asikwazi ukuthula sithalalise kuboshwa iFreedom Fighter kuboshwa umongameli wethu kwaZulu Natal eke eningizimu Afrika ngilokho engakushoyo nangempela ke laba bantu namhlanje bayahola ngiyajabula kakhulu ukuthi nani niyayibona lento ukuthi laba bantu bona uSihle Zikalala uMdumiseni icala lakhe uMdumiseni unabo ubuholi angifuni ngiqama manga kuyena umuntu ongamlahla ngempela Sihle cha into yokuthathwa nje iphoso kubhini eke iflashwe yabona adlala amasente lawa nawo uNkulunkulu wami nemali ezayifihlile ezinye ngoba sezwe ukuthi kuba nje ofomile lokugijima ishushumbise ezinye kulungile akusina inkinga kana lokho Nkosi yami shame bye Sihle bye Sihle into eyenzakalayo ke uMdumiseni unabo ubuholi ngisho ukhuluma naye nje unayo indawanyana yokuba umholi kodwa icala lakhe linye ube submissive engqweleni yakhe kubalekile umhloniphi umphathi wakho umhloniphi ingqwele yakho kodwa ungayihloniphi nize niyongena naye emgodini namhlanje uMdumiseni usemgodini uMdumiseni usemgodini ngenxa yokuthi eke walalela kakhulu eke uSihle noma esebheda nama branches ANC noma esemtshena ukuthi hayibo niyaphazama kodwa iqiniso akazange azeke ayithathele ukuthi yonke lento leyo kuyichilo lokho uMdumiseni you need to grow up but ngiyathemba ukuthi ozakwini ngeke bakulahle kangako ngoba uyabheda nawe kodwa awufani nalo ngeke nifane so ke engushoyo ke eke yilokho ke ngani zakwethu bese ngithi ke ngani zakwethu ke sekwenzeke konke ke lokho iphinde futhi ngibongele eke laba abantu abakhethiwe ngasho ngisenkandla ngathi mina there is a woman on top noma kukusimelane eke intokazi lena ngiyazi kudala ngikhumbula kulama event ngisho leko konongoma khona lapha nasaba nobaba kwakuzongena uJacob Zuma njengomongameli wezwe 2008 mangaphosisi wayikhona lapha ngathi uma waye original bani le kwanongoma eZululand ngambona futhi mama noma wayesemncanyanyana phela wayengakaholi nje behola nje yona ya wayengakabi ku comfort zone yabo so ke sama nobaba uzwela imkhize ngaleso sikhathi leso ngikhumbula kahle konke lokho kwenzeka ngicabanga ukuthi ubaba uzwela imkhize he was an MEC of Economic Development was the Finance Minister MEC ngaleso sikhathi mangaphusisi ke izinto njengalezo ezenzeka ukukhombisayo ukuthi abaholi bolaba abakhona vele kuma structures ekakhongolose that has been there but nensizwa lena uDuma ngikhumbula kahle eyusihlalo ku-transport usihlalo futhi usihlalo wehlalo la eParliament ebeyicindezela insizwa lena yayikade iphethe youth league khona lapha esifundazweni beyicindezela intshebe lena kodwa ayakwazi ukuthi nayo ibekezele kuze kufike isikhathi sisifikile ngesikhathi sayo insizwa ke lezi ezinye ephethe nazo ke nalabo abanye umtolo laba othi bayifaka isigqoko ungamboni noma wesilisa noma wesifazane bengithi mina there is a woman on top, there is second women there kanti cha hayi umvuka mtolo yeah siyasha isibhaqo manje madoda senikhona ke la kuthina siyasha ke isibhaqo manje nalo mpungaza amadevu untuthuko lo wase Newcastle sanibonke lensizo zakithi insizwa sencane ke mina nje into engiyinqoma kakhulu is a young blood is taking over in the province ka ANC phethe isifunda saKwaZulu Natal kodwa futhi nama challenges amani kakhulu ngithi Duma mfowethu okwenzile wazi wakhulumela ngisho inunu le ukuthi kwazi ukukhuluma laphana ngoba vele umuntu akashawe selele phansi ndadala yakudla ecala kwaZulu akashawa umuntu selele phansi ngiyoba ngishilo ukuthi Sihle nawe nje obulele phansi nje ungaloku ukuthi uphamusa ikhanda ke ngathi ufile
futhi bangalokothi bekuthatha bethi bakusa phezulu lapha wena nje wena ufanele ube yilegend nje uNkulunkulu wami ube yiformer premier nje hlikihle amabhentshi lapha lu secondary phakamise izandla kuphela nje ayikho into eyiyona bokucabangele bakuphosela bakuphosa khona because isigqwagqwa onaso sifana nsene sikasenza umchunu because silast khona njengamanje ngoba usenza umchunu ubheka icele eke the misled the province of KwaZulu-Natal bawokhethisa umongameli wrong ngecece bana babehamba nalo benesidina nesigqwagqwa benjalo and then kwanakala i-country yonke usenza umchunu ubheka icele ningayiphindi into lento kaSihle Zikalala ningayiphindi ekutheni nithathele umuntu nimthembe ukuthi nimusa phezulu akaqualify ngisho ukuba phezulu ngisho uba ikhansela nje lona ngisho uba PR nje ngisho uba iprefect esikoleni akaqualify akahlala ekhaya please stay at home Sihle Zikalala you are nothing bese kuzothi ke la ekuthenini ke ubheka icele kanye no Sihle no senzo umchunu usenzo umchunu ngifuna ukusho eNingizimu Afrika owakithi ngasibona kodwa inzondo anayo ayibhekisa kumina uyafana nomuntu wangibulala ngakho ke nami angimfisele kuhle nesigcwagcwe nesidine njalo wakwazi uqamba amanga ngami kwi-entire cabinet benobheka icele because ubheka icele umongameli ngitshela imfihlo namhlanje ngizonikhela phezulu umongameli ezengayi Phoenix kuthe kunomhlangano airport kukhona umuntu osiviwe necabinet le yayithunyelwe ukuthi izobhekana nedisaster eyenzeka kwaZulu ubheka icele has misled umongameli wathi akangalibeke Phoenix yobajika ePrecinct ngoba ungizwe emchunu that is on record and nginofakazi baleyo nto leyo ungizwe emchunu umqashela inkaba uyithathe hostela wahamba nazo njalo waze wayofihla ePhoenix ngakho kumongameli angalibeki lapho so one day mongameli you must call me and ask me I will tell I'll display that evidence and tell you ukuthi obani abayishola ngendlela futhi bayayazi abanani nabo airport lento bayayazi ngisho usenzo mkhulu uyena futhi owathi uzuma kanabalandeli uzuma uqoqe nje ihlobo nabangani bakhe ukuthi bammobilize ngoba siyalamba wathi thina lento siyenza usenziwa indlala wazi wathi mina uyangazi hayi ngiyakwazi lona wakithi is nothing is just hungry and hype Zuma is paying him diesel so that he can fuck up the province nizoncenga bheka icele nawe senzo nizoncenga ikhundla ngamagama ethu I'm disappointed. Ubaba lona engimhlonipha kakhulu oyibhamuza elimaqhofaqhofo. Ubaba lo uBlenzimani I'm disappointed in you. Uthi umdala ungaka baba wawungamemezela during the 100 years of SACP. Uzothi mina I'm sponsored by the Western countries to destroy the country that I loved. I'm disappointed in you. That is a disgrace. Akaze ngibabona abahola abangaka abakudala kangaka abahobaba kithi abanamanga njengawenu abakwazi ukubulalisa ingane engangabe beyizala bayibulalise ifiphila. That is an insult to the entire society. It's an insult to the generation of now, to the forefathers, to the fallen heroes, to the future generation. It is an insult. You from the first place, the leadership that you are, you didn't deserve to be in charge at all. I'm disappointed in you. Santilele kuba nangibulala nje ubana nihlela ngabe yonke lento ayiphumi kuningi ngisazophuma kuningi ne evidence enginayo ngani ngoba ningibophela amali ukhona umuntu owayazi ukuthi kuyokwenzeka idisaster engaka eSouth Africa uma idlozi kamsholozi lalikhuluma linyakaza amadlozi ophikika kaseme amadlozi olanga libalele amadlozi ezwe laseNingizimu Afrika nawo shaka kasenza ngakhona nawo cetshwayo kampande ekhuluma enyakaza kwakufanele kubinjani sekufanele lo mthwalo ungizwe kuyicala lokho khala ubusuku nemini mina ngibhekene namacala engingawazi yikho ke kunje kusasa nithina asimaze nje hayi akahlonipha kanjani the respect is end umhlonipha kanjani you are calling yourself honorable ban you are doing nothing honorable bheka icala ungihubhisa kwenyamazane
What it mean? I'm calling myself a president, going out there addressing the nation. Addressing the nation. Kodwa when you are there elected, ukhoshela mina ngevote lami. Kunjani makunje? Zikhala kuweke manje. Zikhala kuweke manje. You are nothing bhekecele. And in the next cabinet you are no more there. Hambe yolusa inkomo zakini le Potchefstroom. Uhlukane nokubusa ngoba ukwazi. You are nothing bhekecele. I don't fear you. I don't fear jail. I don't fear death. Because you have killed me a long time ago. I don't fear you, sons of Ntuli. Ne batho nalo. Hamba mangdo wasemaqhunwini. Uyazazi izinto engizaziyo ngawo sense. Uyazazi into kanganani? Ngoba mina ngiyena umfazi ngenze ngikhulume. Ngangiyena umfazi ngenze ngikhulume mina. Kodwa wena ukwazi ukuyoncenga ngamsebenzi kulezi njalo lezi nisebenza nazo. Uncenga ngegama lami. Uncenga ukuthi mina ngicindezele mina. You are using the state power and you are using the political power to be against me. Shame on you. Ngishilo zoba omkhulu lokuphendukela as it's happening right now. Ziyakhala. Kunjalo nje. Angakukho futhi okunye engizokusho. Ngithi Duma mfowethu. Wazwa indoda. Sibonisa umfoko Duma ngiyakwazi. Wazwa indoda ngani yakwethu. Akwazi ukushashazela. Umdala uyahlonishwa kwaZulu, umholi uyahlonishwa kwaZulu, ikakhulukazi bosu hlangane naye. Futhi akwesibili umuntu akafika kabili. Akashaya umuntu iselele phansi. Wazwa indoda Duma wamkhuzela umongameli kodwa umhlaba obonile ukuthi akadingakali. Awukwazi ukuhlula umuntu kabili. Selimhlulile vele. Siyacela ke mfowethu, ngicela ukuxwayisa nje ngikubongele, nginikeze sithi sicela ukunikeza ithuba njenge administration yakho. Into yokuqala fanele ke bakungeza kwethu sinibongele ngokungananazi nokungahlonisi sengathi ngaba impumelelo yonke ifiso zenu ezinhle nicabangela abantu bakwaZulu-Natal. Ngithi mfoko Duma ngicela ungilalelisise kahle. Uma umholi udla amathambo, uma umholi udla mva njengenja, hayi uthi uthatha ithebe zihlale kuwe. Ithebe ziye emphakathini, ithebe ziya kubantu, umholi uyalalela. Umholi ulalela zalalela ngisho intuthwane uyihluphe. Ngiyacela ndoda amadoda. Usemncane kakhulu. Don't embarrass and disappoint our generation. Siyacela mntaka baba. Because we want young leaders to be in charge as I'm in charge of the entire nation. I am the fearless leader who fears nothing. Kodwa ngiyacela mntaka baba. Bahole bonke labo baholayo nenze iqinisekiso sokuthi iKwaZulu-Natal liyathuthuka ngoba nenonyaka odwa vo nenza lokho. Ngale kwalokho ufuna nazi ukuthi inselele enibheke nazo siyabangalisa. Njengamanje mfethu ima-department aqashwa ama-artisti, aqashwa lutho, kuthiwa kongiwa imali iyadliwa. Kongiwa imali idliwa yinina, eke nithathe niyone yonke le cabinet yakho. Yokuqala Duma mfethu ngale kwenzondo ngani yakwethu. Shintsha le cabinet. Ikakhulukazi arts and culture does not exist in the province. In the history lokwagcina ngoma masithole emloyi ukuthi kube no arts and culture in this province. Awu exist. Yihlaza. Thatha intombazane yabantu ihlalele kuNkulunkulu wami kade ilimela le emakhaya ihlakulela nithi nizoyenza uMC ngoba nithi nishoda ngabantu besifazane yaphinduka intombazane yayihlalela yayishayelwa umoya yajabulela i-aircon no blue light. We don't want such kind of leaders. Ayikho indaba lo MC okuthiwa umavimbela. Ayikho indaba yakhe. Ayikho nje. Futhi akazibe khona from the first place. So ke manje ke you must change your cabinet. Umama ulo semdala lo mama upheke inkonyeni cha kahamba uphumula bakithi. Useyohluleka uzibeka ngakati bakithi. Cha kaphumula siyacela. Faka nabanye abantu besifazane. Nakhipha abantu abasebenza osebhidla saphethe. For political dynamics. Whoa, hey. Hayi. 2. Bese nizonisekisa ukuthi nikhipha lencegela lena yekhanda elikhulu umbazo lo wale ngakithi inquthu okuthiwa uJomo Sibiya. Ikhipha lo muntu. Lo muntu loyo corrupt. Lo muntu loyo udla imali noRamaphosa bakhohlisa abantu benza izinto ezi-wrong in this province. They are corrupting each and everything. Bukanika ubufakazi balokho ukuthi imali kayisebenzi. Imali kwenziwa yonke into kwadliwa imali kwenziwa yonke udoti kodwa igcina ngosuku yini enzakalile. Now one thing that has happened, the truth igcine kuba yilona that is prevailing. The truth will always prevail regardless of money or not. As I've said it before. Ngiyacela ukuthi
uJomo Sibiya does not deserve to be in a cabinet, does not deserve to be an MEC. Akahambe bawuhlala enkonka le phalaphala usenzo Ntuli ubhekecele lokhu njana uJomo Sibiya gede abambohlala le enkonka bawuhlala khona belusa inkomo zamankonka konkola lezi inkomo kuthiwa amankonkola bayihlale khona bayilusa ngoba manje we can't have such leaders who are destroying the province. The challenges that you are facing Duma mfowethu ngubongela unjalo kodwa fanele wazi ukuthi into ekuthiwa ubuthongo into yokuphinde kuze uyithole engane zawethu ngane yakwethu usuyishitshele ngecabinet yakho bese wenza show yokuthi ngane yakwethu uvula ama-event omaskandi nama-artist e-gospel nama-artist e-kwaito balambile KwaZulu-Natal le nto ukuthi nonga imali yonke le nto leyo is an insult. Noma siyaphila noma siyakhuluma noma bakhuluma amaciko bakwethu bakhulumela iqembu le-IFP nto kwaphinda angene usibusiso kwelakithi kwaZulu babuhlabisa babumphemba kodide kandlela mphemba mkhaya wami uwe ivula ndlela layo yonke lento. Akekho umasipala oqasha ama-artist obuwedlula umasipala wasenkandla usaphethe wena namhlanje ususeKing Cetshwayo kodwa namhlanje ugileka izimanga eKing Cetshwayo uphethe wena waphinde futhi leyo nto wayitshala wa-understanda wayitshala kuwo bonke abaholi benkatha in different sectors, in different regions, in different municipalities yokuthi ama-artist ethu ahluphekile alambile futhi wes abaculi bakaMaskandi ngane zakwethu lezi ingane zakwethu ifike ahole aqashwe ngo-15,000 noma aqashwe ngo-20,000 abe namagidangoma awu-10 aqashe imoto ezomhambisa lapha namagidangoma awu-10 abaholele mhlawumbe 1,000 agcine sale no-5,000 kodwa konke lokho kuthiwa hayi simbizile usubanibani abafana nabanye abaculi bakhe wakwambona nje uJumbo ehamba nenqwaba yabantu uhamba nabantu ababili noma abathathu uyabona because it's a culture of the gospel does not relate to culture kaMaskandi kodwa sengikushoyo-ke uMaskandi awubhekeleleke the most abantu bami laba zingane zami lezi cela sibhekeleleke kakhulu ngoba they are employed at the same time they are also employees. They employ the young talent of this country, the young talent of this province. Ngiyacela ngane zakwethu ngiyacela ukuthi ke nikusukumele le nto leyo lokho kwenziwa inkatha Freedom Party lokho kwenziwa umphemba lokho kwenziwa iqembu lenkatha as a whole lokuqasha abantu kanje phinde futhi balalele babe nodlebe lokulalela kubuholi lobo funa wazi inselelo libhekene nayo uDuma ke ukuthi akudlalwa la hey simi ngomlenze owodwa isifundazwe eDuma funa ukwazi lokho kunzima. You are got the biggest challenge inkatha is here funa ukwazi lokho akudlalwa manje yabo and they are doing wonderful ngapha nenothi nokimali niqala ninokuyiphathela inhlelo abasakazi belamba benje angisayibali mina uNkulunkulu bangisaphatha inhlelo kulwami sengomongameli mina mangifikile ngiyabingelela nje yabo angikwazi lokuthi mina are you ready for bani cha ngisakwenza lokho yabo kodwa manje bonke ke labo ready for bani ontshata awushembe uNkulunkulu abontshata bakithi wathali tjatha khotho bakithi ngicela one voucher nje espa lento ekuthiwa wamassage abakithi ayithumelele ukhathithi ayathola ispa massage shembe ijulukile ingane yabantu ijulukile ingane kaMadumisa bakithi yajuluka ingane kaMadumisa eGoli bakithi shembe ngisibone sehla ngabe bengiqala ukubona isithuthuye ngathi yidowe sehla lami la ukhathithi ufanele ahamba welokhusha ahambe ayolungisa isimo sokuthi bammassage. Ngiyabacelela ukuthi bayiqhubeke bayiphathe izinhlelo lento enithi niyayenza i-wrong laleli billion ethiwa lethe kule province nanka njengamanje amalokhunjana ama-toll gate sihamba mahala khona sama mahala kule ma-toll gate awu-2 lapha so sisuka njalo cela uyiphenye le nto weDuma uwenze isiqiniseko sokuthi uphuma iqiniso kuyilona lona ukuthi cha baba kwethu akulokwazi ukuba kanje never ukuthi ungathathwa nje le mali ekuthiwa isizongena nathiwa yiyo le benihamba ngayo mahala sokuthi ibhillion amabhillion angaka 800 million ebesihehla senyuka ngawo la labo 2 sehla nyawa no singamane sikhokhe bakwethu kunokuthi ngathathwa imali ekuthiwe ingene kula ma-toll gate manje nganaqamba lawo manga fana nathi ukuthi kube nigaxele nginigaxelisa ke in advance never funa nikwazi lokho 2
Fana wazi Duma mfowethu ukuthi ke umongameli uRamaphosa mhlonipha impela njengoyihlo mhlonipha impela njengomholi wakho kodwa wazi ukuthi asimfuni ningalenzi iphutha lokuthi impela kuphele 3 months esayikhona njengamanje futhi ningalenzi iphutha makwenzekile kwashaya uDisember ekhona besabusa lo baba lokhu umatsalwethi lo singaze sibone ngisho umkakhe semhlala simbone ehla nabanye abafana nje ke lapha ngazo babumgadile noma bayaxoxa siyacela ukuthi ungaphaphi baba ngazophaphela kwaZulu-Natal because now you are being tribalist, you are talking nonsense. You are the leader. I was acknowledging you as a leader, as a minister of Home Affairs ukuthi khuluma kahle ngendaba zemngcele nan as a former minister of health manje usuhlulwa impilo la uzoyingcengela la uyabona ukuthi ungaso rishafilwe manje usuka lapho uzokhuluma nonsense zokhuluma nonsense ngaKwaZulu-Natal. Don't talk shit about KwaZulu-Natal akudlalwa la kusahlala Nkosi la 2 Duma fana wazi ubhekene nenselelo enkulu yaseNdlunkulu laba bantu abakuyibona abasixovele iNdlunkulu kaZulu. iNdlunkulu kaZulu isenkingeni njengamanje ngenxa kaSiril Ramaphosa ngenxa kaSihle Zikalala ngoba bahlulwa ipolitiki bese bona begijima bezama ukuzoyizincengela ke ngokuthi hayi amaZulu siyawazi abantu baZulu siyabazi make nje wakhombisa ukuthanda ubukhosi babo wakhombisa ukuthi wena uyayithanda lento yaseNdlunkulu bazothi hebete Khuzani udela khona hlonishwa fosek komhlonishwa la isichaphazela nesibondela ishebe eNdlunkulu niyakhatha ndunankulu ubanjwe yini umbiko kaMacingwane ngoba umthetho usobala nje Khuzani bani sazi ukuthi nini ithini bani ukuthi makune conflict eNdlunkulu i-conflict is everywhere nakwi politics there's conflict emndenini yethu there's conflict in each and every kingdom there's conflict. There is nothing new kodwa umthetho busahamba kahle ukuthi cha umongameli akaqoka iCommission iCommission bese iyaphenya ukuthi khamba kanjani okwesibili bese kuyima ihlangana leyo commissioner leyo bese kuyima ke iveza ama recommendation ayo announce in public kunokuthi announce ama recommendation sibone ukuphushwa icala uJudge Madondo wabhibhidla amaRespect ekhulumela ukuthanda kwakhe 2 sazobona umongameli with no reference to a commission eyaqokwa uyena elandela umthetho sisekelo wathi usebekisile ngoba yini inhloso abo ukuxova uZulu nokudestroya uZulu namanje uZulu omnyama odlela zimhlophe asisho thina ukuthi umntwana omisiZulu akasona isilo sakwaZulu cha asisho njalo ayikho neyodwa ingonyama ingane zesilo ezengonyama esizondayo nesingayifisela okuhle futhi singajabula mayengasiphatha singajabula ngoba kuyobe ngempela libalele nathi lasibuka khona endlini kaNdlokombane ngoba indlu kaNdlokombane ukhanga nabankengane lezi ezinye igodlo nazo ezivuselelile umlando wazo uyaziwa kodwa cha lazibule khona impela ukwakhanga nabankengane siyakujabulela lokho noma ngabe kuthiwa kwenza alana eNdlunkulu kusho kuthiwa babeka ikati siyojabula lokho uma lokho kuhambisana nama recommendation commissioner kuphinde futhi kuzohambisana nokuhlonishwa kweNdlunkulu ingaqhanyazeliswa inikezwe ilungelo lokuthi kube yiyona announceayo umuntu onokuphinda angene umlando wakhe kwaZulu ungaphezulu kwayo yonke into ongayicabanga ubuhla senzela bona ngisho Mandela eselibeni uyabazi yinye kuphela into mina engingakhala ngayo ayiningi umuntu onokuphinda angene likhiputha nenincona nalo umuntu onokuphinda angene emdala umuntu onokuphinda angene onolwazi umuntu onokuphinda angene akavume kufa ubukhosi bakwaZulu ebuka umuntu onokuphinda angene unomlando ongaphezulu kwawonke amakhosi aseAfrika engikhala ngakho kodwa nje yokuthi uma kunenkinga ebukhosini bakwethu kwaZulu akangabi yedwa akusondele namanye amakhehla mhlawumbe njengoba umongameli uZuma ukuthi unenkinga yamacala njengamanye amakhehla ingwevu nje ubukhosi makunenkinga kwi-conflict ebukhosini kusondezwe ingwevu nezinye le engadumile ingwevu zibe khona zibe seduze nje
zibe khona sibe seduze ingwevu bese sikwazi ukuyilungisa kahle ngoba njengoba kudileya nje ukubekwa gcotshwa kwesilo ingoba kuneyinkinga eziserious ezikhona bakwethu sicela ukuthi ixazululeke kungoniwa indlunkulu yethu sidanda ukuthi kube nesilo sibekwe ngokusemthethweni bese siya phambili ngani zakwethu ngoba thina amandla ethu asendlunkulu thina njengozulu ngakho ke siyacela ngani zakwethu siyacela bakwethu ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa liphumele ubala ukuhanjiwe kuye phambili ngiphinde futhi ngani zakwethu bese ke ngifuna ukuthi ngiphinde futhi ngiqinisekise ukuthi udaba lwasephalaphala siyacela ukuthi nisukume ngayo yonke indlela umongameli akasaye nomuntu ongabe usaphethe njengamanje siyacela ukuthi wonke umuntu okhona kuleli lizwe laseNingizimu Afrika athenga ama cricket within a space of 3 months from now kuyothi kushitshe cabinet yakwaZulu kuphinde kuxoshwe nomongameli phezulu kushitshe cabinet kwazolonke sibone nathi ukuthi sibamba lapha nalapha njengeyikhule khona eyikwaziyo ukusebenzela ke umphakathi lokho kuzokwazi ukuthi kusisize nje kakhulu uRamaphosa ngokungangabazeki akahambe into kwesibili futhi ngicela bokubonga kakhulu inganeni zami omcineka nogay ubapholo bufokangcobo ukuthi bangilalelile konke ngakusho mabhinqa emlandweni ukukhomplela kwami ngempucuzeko bakwazi ukuthi bakulungise noma bengakuphelelisile kodwa ke angikwazi ukubaphoqa kuloko kodwa abakulungise siyabafisela kokuhle ngiyathemba ke mcine ukuthi abaculi nibakhokhele futhi okwesibili nibadepositile ukuthi bakwazi ukupractice kahle yonke into ihambe kahle niba allocate ikhadi zabo ke sibe professional nje nathi this time yonke into ihambe kahle kakhulu ngiphinde futhi ngifisele isikhova ukuthi ngizwile ukuthi sithola ingqayizi vele ethuba ukuthi siya lapha ke eUnited Kingdom siya lapha sama namaciko amaningi kakhulu ahlonishwayo eNingizimu Afrika ukuthi uhambe kahle isikhova ngesikazo lonke uhambe kahle kwaloyo bahlupha phambili lapha ucele lapha phambili lapha abaningi abazobafica phambili abazihlobo zaseNingizimu Afrika bakutolekele ngoba isikisi sodwa esikhulunywa lapha phesheya kwezilwandle hamba kahle duyaza mfona kithi uyibeke induku ebandla usimele sengamabhinqa usimele singamaskandi emthoka phinde futhi ngisho ukuthi na kanjalo kule weekend ubheje umeya wami enkandla umbizile ngizobe ngikhona lapha ke impela enkandla na kanjani emahashini uzobe ngikhona kona kithi kukuhle kudelile yoba ngishilo ukuthi inkathi yabaqasha amaciko kuzobe sigida kumnandi ngiphinde futhi ngiyeme emulweni ufike ngendize lobhabela emhlane ememulweni wentombi ngubane lapha ejozini ngiyofika kusiphuzela unwele lapha sengifikile samba nenduna umakhanya amadoda namathithele bamabutho impela ke bakuthi kube kuhle kubedele kube nje ya usiyabonga sangweni ongibizile kuzobe kuhle kakhulu futhi ngizofika qathatha nakwamaphumulo ngizobe ngikhona ngiphinde ngiyoyivala lapha kwintaba yaseDubai lapha eLokhujaneni eStenga ngithi ngenza kwethu impela ungizwe umlando kaMchunu uyagoqa manje uthi ngithanda sizwe samabhinqa ngithi ngongahlonizi ngiyanibonga kakhulu ningathi ngikhuluma njalo nganza kwethu angikwazi nami ukuzobonga igiyo nokuthi nina ningilalele ukuthi nishintshe izimo kwiprovince ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle kakhulu ayikhale phuma sihle phuma sihle phuma sihle ngazongishaye futhi